Ibizo. A police. President. Ah! Penalty. Penalty. Don't explain. Akhona. Yangena inkomo ensimini elipase kahle ibhola Mofokeng walibhula Makgopa basebemshiya phansi Ebenezer Makgopa ube late lapha ke Kuyabezwini Khunyane ube late Kuyabezwini Khunyane Mana sizayilad asiyenabo bashiya phansi Ebenezer Makgopa unophepha kanenazwa kunanasa uthi nje ipenalty bayathandaza ke manje akade bethe igoli izongena ngomzuzu ke wesithathu ukuze bebeke ethubeni lokunqoba imali engango-87,000 amarandi. Shaya lo muntu. No Messi, no Messi. First half 3, please. Ngizoke ngibona-ke uzoya khona na noma ke uzoshintsha u-Ebenezer Makgopa akade bethandaza ukuthi-ke igoli engene ngomzuzu wesine bayathandaza ke bathi ukuthi-ke Makgopa ungaqale-ke ukhahlele until ishaye-ke umzuzu wesine nansi-ke bukela ipenalty yeqembu le-Orlando Pirates kuyelapha-ke ubufakazi Ebenezer Makgopa wonke amehlo athe nje lapha-ke kuMakgopa Panenko. Ha! Ah, mara Makgopa mara. Ah ah.